7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Undaba ngazidlizwe lonke kandaba. Samambuka impi wena wendlo ayede indlondle nopapa ekhanda kamenzi daba ulalele lo muntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile lichithwa ingcwele endala yakithi kwamalandela besibindi buthelezi ngokukhuthazela umuntu akandaba yebo bemuthuka bemcokofula beduzwe lithini kayikubusa kayikubankosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela usodidase iyanyelela silufanisa nendlovu emnyama yasobhalule uzoshisa igodaza kwanongoma inkonyane encane kandaba ekhwela phezu kwendle egazini batho iselo isemkhulu hawu asithanda bezitha usuyahlola kanti ibona abahlolayo intule ebande ngodonga kwabheka uzulu imvukuzane evukuza ubusuku iyabona umame ngasemandebeleni ubhejana odlaba kayise phuma esiqiwini kade bekuvalele ungalondeka gabela hangakeza iquntswana isho bethi bakwelula uphelele inqulwini eyakhinde yashakfote epitoli kwakwasamazamu MC Porter indlovene bata umbhudu komvu ubheke kwanongoma indlukulu ehla inyuka ebhasi kamatimati kazazini eladuka beyoginqa ithupha bethi ngeke ubuse ndaba ukaqini uqasa likawasa inkomo esengwayiviyo uziya inhlonhlonga inkomo ethandwa zibawu suke eduze komuntu wami yagulelwa uflathela ubombo lwabhidlika khuluma isulu thwethwe lapha kumabhunu kuye kwazonda ubhodi benokwashakwasha ziyeke lezo nkomo kuyikhipha amakhalane ayiseluswe nguwe seluswa indlondle yakithi kwakhetha omthandayo umthundulu kovuthwe ngenala akokathayiza mhlokombana vukume ngetaba uvukudla amadoda umlandeli webhodwe eliconsayo socijini magwaza loshayiza ququ impi eqhathwe ngumathanga etshitshi ezalwa ngumaswabhula lapha kwamgilije emashini uyeqhathe ngesinqe esabungena ethwele idlokolo endlunkulu uhlangu simagqabha. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Sasaleke amahora ambalwa ukuthi ungangezwe lakhatshalwe siqhubeka ke sibheka the processes and the protocols alandelwayo ngalesi sikhathi and we'll engage you on the royal tradition and sisikufundile so far because abantu abaningi that's what they've been saying not amaZulu nje kuphela everyone in South Africa and elsewhere in the world about ukuthi izinto zesizulu zenziwa kanjani we language ukukhuluma and everything neindaba zaseNtlingulo so the expert ke umntwana waseNtlingulo uzobe nathi ukusibhekisa lolu daba umntwana wasehabeni okade nathi sicathulisa from time to time umntwana uMelusi Zulu ndaba zethu sekubingelela awunelabo kamhlokombane samadoda nakabhejana phuma esiqhubeni ubani yes yazo kuthiwa ubani olandela ibhodwe eliconsayo kuyikho zonke izinto esifundayo njalo zonke lezo yebo yes indaba zethu siyabonga ukuthi ubekanye nathi and inumber yethu 031-537-3000 031-5000 rather 031-537-3000 le show ke ungayithola we streaming it live on all our platforms from YouTube ku Instagram ku Facebook ku Twitter na ku app as well uGagasi FM
FM. Ungakwazi ke nokuthumela ama messages as you always do nange WhatsApp as well. We have line 078 934 2827. Mhlawumbe masingaqala khona lapho ekutheni sizwile ukuthi from time to time silokhu uqalile uNduna kaZulu kumntwana okwaphinda ngena obekade lokho is-update. Ungachazela mhlawumbe ngokuthi kumenza lokho vele abe spokesperson sendlunkulu ngokwesikhundla sakhe sokuthi uyena Prince wamaZulu. Impela sohlaza uNdunankulu kaZulu umntwana kwaphinda ngena njoba eUndunankulu akukho lutho oluphuma ngale kwakhe ngaphandle kwakhe into eyenzeka isigaba nesigaba esenzakalayo. Yes. Uma sekuphuma kuyena kuseyinkulumo lesemthethweni esingaphumele sizwe ayikwazi ukuphuma kanoma kunoma ubani. Okay, ngibuza njalo Makeba because omunye umbuzo obuvela lawo ukuthi kulama briefing ekade siwabona ubefike ayenze but sike sabona futhi nabo abantwana benza enye eseceleni kwisimo esifana leso ke kwenzakalani. Lokho na kuyenzeka kuya ngokuthi ake ngithi njengeintatheli azifika izofisa nje ku-interview okuthile ngokomndeni. Yes. Ize khona umntwana ukhona ngoba umntwana kukhona izinto ezibalekile njengokuthi njengoba ayikhipha igama lokuthi ungangezwe lakhe usekhothe. Yes. Kongeke ukukhishwa umntwana so kuzinye ke zeinhlelo ezithize ezikhona ngokuqhubeka ezimene ezikhona lapha ebaleni ekhaya. Yeah. Kuyenzeka kube khona umntwana oyena ozophuma kube uyena ozokhuluma lokho azokukhuluma. Yes. Ekhiphele lo lwazi oluthile kodwa ke sulungaphumi kuyena kuphela hleze kukhona ukuthi na umntwana waphinda ngene ube khona kuloko ukuthathwa leso sinqumo kuba into enjalo akukho kuhamba ngemuva konke kuyaxoxa phakathi kwalomndeni. Okay, so njengendlunkulu ke sisizwile ukuthi ilanga lakusasa uzingoba vele uzobe sefihliwe ekseni noma entathakusa namhlanje ngokweyifiso zakhe isilo leso. So lekusasa kuzobe sekuyi memorial service esankonzo la umengameli wezwe is due to give a message on behalf of the nation and then bese kuzoba khona ke nabanye abanjalo ngokwe protocol yakhona. So besitsheliwe ukuthi ngokomthetho we-COVID isibalo sizoqikelelwa kakhulu obani abazobe bethamele lenkonzo esibizwa ngememorial service now. Kumanje sekuhleliwe indawo ezoba ekhona ehlelelwe lolo hlobo lohlelo lapho bekwakhona ukuthi kuzoba khona abamukelekile bayi 100 ikhulu. Yes. Sekuhleliwe kumanje nje ngiqhamuka kathi ngisuka khona njengoba sengizo-attenda uhlelo njengamanje. Luhleliwe kusesimeni yonke into ukuthi kade ube ngesikhathi kuzokushaya leso sikhathi ngoba ethuku nje kuzoba nohlelo ukuthi makunqamula uyipartner nobusuku bese siyahamba ke siyotshala ke ungangezwe lakhe. Okay, information leyo isizwe esidinga ukuyazi ukuthi njengabo bonke abanye uyebuza ukuthiwa ke ngokweyifiso utshalelwa lana la so uma ngabe ukhuluma ukuthi nizobe seniyotshala ke niwumndeni futhi nani enikhethiwe ikuphi leyo ndawo. Lapho ke ukutshalela khona uyotshala lapho kulele khona amanye amakhosi kwadlamahlahla. Ngokomlando siyazi ukuthi kunezinto because yiyo leyo nto ke bayisiko lokuthi liqhubeza umlando but bese kuba khona izinto eziguqukayo la ndaba ezitha. We know ukuthi amakhosi bekunendlela yokuthi atshalwa ndlelani phambilini njengoba sizwile nje ukuthi inkosi yokugcina ukukhothama beku 1968 kodwa bebekhona nabantwana basendlunkulu abanye bebekhothama. Ukhona umgomo oshoyo yini ukuthi njengamanje njengoba futhi kukhona nezizimo ze-COVID kune casket kumbe kuba isintu the way amakhosi ayitshalwa ngayo before. Ayikho imgomo etheni kuya ngokuthi akithi njengalapha kithi nje endlunkulu siyasilandele lelo siko lekhaya. Hayi ngoba kunomgomo othile ingachibiyelwa nje lapha nalapha kodwa akusiyona imigomo le ekungukuthi iyona ethatha ungathatheke lapha eyiwayo isinqumo kungokwesiko lalapha emndenini. Indlela oqhubeka ikakhulukazi ke kongangezwe naye kunobuciko kakhulu ofuneke sibugcine sibhekisise ukuthi kukhona lapho okushayisana khona. Okay,
Sikhuluma la ngendaba ye-protocol nanemgomo elandelwayo njengoba kutshalwa ungangezwe lakhe and kusasa ke isizwe sonke sizobe ke simvalelisa kuzobe kukhona inkonzo ezosakazwa and nathi nje we will be reporting live sikunikeza nama updates khona la eGagasini. So umntwana ke usinikeza i-update yakhona umntwana wasehabeni wasendlunkulu unathi nje ubuzwa nje ekutheni njengomndeni uyacabanga ukuthi namhlanje kumatasa kangakanani njengoba at 12 midnight ethi bazobe ke sebenza lelo siko but he had to be allowed by indlunkulu ukuthi abe nathi here ukuthi asicathulise. So ungabuza noma yephi imibuzo ongaba nayo makhona ukudideka okukhona inumber 031 537 3000 umntwana uMelusi uzoba nathi ke until 7 031 537 3000. Njengamanje njengoba isizwe sisazilile kuba isikhathi esingakanani leso ndaba ezitha ngoba abaningi bebethi well sizozila kuze kube iyatshalwa ingonyama even nje amanye ezinye ikhulu bese zoba nazo hlelweni ukuthi ukuthi sikumise lakho ngenxa ukuthi kusathiwa kuziliwe ngokujwayelekile uthuma umuntu esefihliwe kuqhubekeke kukhishwa amageja njalo njalo. So ngokwendlela yasendlunkulu kumba amazulu wonke alalele nesizwe kuzokwenzeka kanjani? Uzothi engatshala njoba sivele sizilile. Yes. Uzothi engatshalwa ke ongangezakhe ebese akuzukuthi nje emedu ukutshala kube kusekuphelile njalo ukuzila kuzoba nalezi insukwana lezi insukwana kuba yilesi kuze kube thina njengendlunkulu kubatheka isigaba sokuthi sigeze. Okay. Kube nohlelo lokuthi sigeze. Uma sesigeza ke sisuke sekukhona lapha esikhululeka khona sekuzosala ke ezinhlizweni ukuthi kunomonakalo konje lapho ke futhi ke kuzobe sekuphuma futhi undunankulu kaZulu akhipha izwi elithile lokuthi ke esizwe nakho ke osekwenziwa njengamanje nakho ke osekuzoqhubeka njengamanje. Okay, so kushuthi njobe setshaliwe because ngiyazi ukuthi isithema sibekwa ku level 1 abantu bebenemicimbi be outstanding ndaba ezithe bekadinga kenziwe ukuthi asiphuthumise njalo njalo abanye ke njengange weekend edlule na partner insuku kufuneka ukuthi bakumise lokho ngoba sisazilile. So kushuthi ke uma isitshaliwe njengoba kuzokwenzeka sithi nje kusasa emva kwalokho ke isizwe sesingaqhubeka nayo yonke imicimbi ebihleliwe. Ilokho engiza ukuveza ukuthi uzobe esekhipha izwi uNkulunkulu kaZulu ukuthi ke sizwe njoba kade isimo sikanje siyabonga bongele indlungu yonke nangakho konke ngoba usazobuya khiphe umbiko omemezele esizweni ukuthi kwenzekani ngangola kuhlangothi ebese ke siyabeka ke njengalokho kwakuvela inkulumo nje kanje yokuthi sikuyazilwa bese ke ethi kayike ungaqhutshekwa ke nempilo konke kuvuleleke kusebenza kuzomenyeza lokho kuzobonakala ngoba nje okulula nje nokusobala njoba uwazi sohlazi ukuthi namaflegi ase South Africa kuzilile konke ukubona nanga kuyobona nanga ukuthi amaflegi asebuyisele endaweni ukuthi awu konke ke sekukhulekile. All right. UseGagasini indaba yesintu namhlanje kutshalwa ke ingonyama yamaZulu ebusuku namhlanje ke sibheka izinto ezobezenzeka nanokuthi esizweni kuzilwa kanjani kuzomenyezwa nangechaza magebe igcizelela kwaze kwakabili ukuthi kuyobe sekumenyezela ukuthi sesingakhululeka senze lokho nalokho. Asathe ke nanga umlaleli wethu uZamani wakadlamini sifonela from New Germany eThekwini. Zamani useGagasini siyabingelela. Yebo uzonibona ninjani? Siyaphila kunjani kwena? Hayi kancangeka kufana. Yes sir. Umbuzo nje kuzobuza angazi ukuthi uzoba kanjani kodwa ke nami ngifisa ukufunda njengomuntu ongakhulile kangaka into enjeni yaqala ukwenzeka sesiphila thina. Yes. Ngithi ake ngibuze la ukuthi inkosi uma isitshalwa ingabe iyotshalwa mhlambe ihleli noma izolala because yabo kulezi zinto imboniso bhanyabhanya yayiveza ukuthi inkosi ibekwe nje mhlambe esitulweni esithize sayo ileyo nto nje ngifisa ukuyazi. All right mntwana nango uDlamini. Ngiyabuza uDlamini kulezo zimo ezinjenganalezo kustile kunalento yokuthi ezinye izinto akuzona izinto eziphinyiselwa noma kanjani ezimele angithi leyo ndaba indaba engacishe ngiyifanise nale ekibe nombuzo abantu abayibuza ngokuvela mhlawumbe babone lapha komabona kude ukuthi uma ngabe kwengothi ukukhothama inkosi khona umuntu oyokuthiwa wendlalela inkosi izimo ezinjenganalezo
sezilikhuni ukuthi zenzeke zazi khona zenzeka lesi sikhathi samanje akusezona izinto ezenzeka noma kanjani ikakhulukazi ke ingonyama ke ebesinayo isibusa yonke leminyaka kufanele sikhumbule Zulu ukuthi ibise iwazi kakhulu umnyango wokukhonza ngakho akasazi ukwazi ukuthi kube khona izinto ezinye eziqhubeke njengale yandlela sekuqaleni ngoba uyindodana yokholo njengoba eselele nje khona ezinye izinto ezizokwenzeka ngendlela yakithi kukhona ezinye izinto esizawuzigwema ukuthi zibe isaqhubeka ngale yandlela. Yes. Okay, wephenduleka sibakhulu. Hayi ngiyaphenduleka ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Okay, no siyabonga. Ungafona nawe inamba 0315373000 indaba yesintu sibheka izinto ezilandelwayo endlunkulu kanjalo ke nasizwe sonke njengoba kutshalwa isilo samabandla even nanokukhothama kwaso ungabuza noma yini ofisa ukuyibuza sine expert yethu umntwana osendlunkulu umntwana uMelusi inamba 0315373000 and ungaya ke nawo ama platforms ethu we are live you can watch the conversation yethu on app Gagasi FM on YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, Gagasi FM. Sesithatha ke uZanele ukubuthelezi esifonela from Emmawood. Sabona Zanele. Bona Alex ngiyabingelela nalapho kumntwana wasendlunkulu. Yebo Zanele. Amen mama siyabonga. Mina ke ngishayeke kabili ngoba ngingowaka Buthelezi ingane zami ezakwaZulu. So nje engicelile enganeni zami ukuthi ingathintwa nje into eyinhlabathi ukuthi nje kuthiwa phendulwe inhlabathi ngoba nginengadi lapha ekhaya engiye ngizitshale noma ngiyiphendule ngiyiclean ngathi ayingathintwa ngoba ngicabangile ukuthi ngokwesiko ukuthi ke mina ngakhulela ngathi lolu hlangothi la kobhulwa lawo kwakuye kuthiwe makugcinwa isiko mhlambe makusehlobo kuthiwa kuvikela ukuthi kungangeni izulu kube khona izinto ezenziwayo ngase sengiyacabanga ukuthi hayibo mangabe singaphendula inhlabathi sibonale thina silosiphendula inhlabathi siyenzani siyalima kuzobe asilihloniphi uhlanga lomhlabathi. Yes. Bese ke ngicela ukuzwakalisa ukukhala ke kumntwana wasendlunkulu ngingeke ngize ngithi ngokulandelayo ngoba lokhu kusishaye kakhulu isilo nje mina salokhuza sabekwa ngingakazalwa ngikhule nje ngazi ukuthi hawu sinesilo yino khala ngayo mabuthelezi bengifisa ngeke ngithi bengifisa ngikhala ngokuthi ukuba kuthiwa mhlawumbe bekuthewe i-airtime kwenye yama radio station kukhulunywa ukuthi isonto lonke nje uZulu mkhulu phela unomlando uZulu kukhulunywa ukuthi nje isonto lonke akudlali lutho kukhulunywa nje ngoZulu kudlalwa amahubo kaZulu ngiyafisa ukuthi engathi abantwana bangake bakubuke lokho bengeveke kubezokubukela ekutheni mhlambe makuvele umshophi kodwa ukuvuselela nje isiko lethu namahubo ngoba uyabona nje manje ngiyaqala ukwezwa amahubo kanje njengoba umbuso khoza ekwazi ukuthi asibusise nogoqozile kanjalo ngiyafisa ukuthi engathi umlando wakaZulu ngizizwa ngivuko usinga ngempela manguzwa njengamanje ngiyabonga. Okay, right. Makeba? Ake ngizwakela ukuthokoza kakhulu. Ikakhulukazi ngodadewethu ekuphawuleni kwakhe ngoba uyaphawula ngesimo esikhona yebo izimo ezinjenganalezi simele ukufundisana sikhumbuzana ngathi oba phela itoha njengemsakazo wenziwa ngokubeke phambi kwakho oyi-description ukuthi yenza inani manje ugcina ke ungasakwazi ukwenza konke lokho ongathi kuthokoza kodwa ke into ebalekile nesingayilayezele iyo leyo ukuthi mhlambe enhlelweni njengalo uhlelo lweGagasi lukhona lusebenza umsebenzi omhle njengoba lisipha osungulwa ngolosithathu ukuthi sikhulume ngesintu iyo ingxenye yakhona. Yes. Kakhulu nje umuntu angazibonga kakhulu iGagasi ngokuphindiwe uthi isandla sedlula ikhanda siyathokoza kakhulu. Siyabonga. Ulalela indaba eGagasini namhlanje usanda kusijoyina nje sibheka umlando nanokuthi nje bakhotheme isilo samaZulu
izinto zenziwa kanjani yonke imibuzo odinga ukuyazi njengoba desho nje umlaleli logcina uzanele ukuthi okuningi kwakho sikufunda ngoba sekwenzeka so umntwana uMalusi ke unathi ukucacisela uphendula yonke imibuzo umntwana waseNdlunkulu and we expert eyintweni zesintu and a researcher as well ma contributor nawe 031 537 3000 number leyo we are live you can watch the show kuwo wonke ama platforms eGagasi on Instagram on Facebook on Twitter on the app everywhere amakhosi wonke njengoba kulesi simo kukhona yini mhlambe ulindele ukuthi sikubone bekwenza noma bengakwenzi kulesi sikhathi le ndaba inje lapha emakhosini mhlambe engakuveza kulesi sigaba samanje esenzeka la eNdlunkulu njoba kuye kuthiwa kukhona amakhosi oswela amakhosi oswela ubayede okhona ongangezwe lakhe bese kuzoba umntwana omkhulu wasehabeni labo bobabili neNdlunkulu yonke angibeke nje ngokuthi isinye sikampande siluswelo manje masiluswelo ubona kabasondeli ezimene esifuzele including nami njengoba ngingwaseNdlunkulu sinesigaba lapha esingasondeli khona elibeni yes kangokuthi kasingene elibeni ngoba singaboselwa singaba kwabo wasi okabayede manje ke njengoba singangeni nje ukhona lokho okuwukuthi singoba sizala eNdlunkulu ngize lapha ke ukudama ukuchaza ngoba ubuzo ngokwamakhosi amakhosi lawo ezinye izizwe ngokwezibongo njobe khona ngoba amaduna akabayede ngikhuluma nje nawe akhona kade sinawo njoba bese bekufika ubayede sekhishwa lapha kwenyelele sefakwa ke endlini yakhe lapha esigodlweni manje ke ngichaza ukuthi ke lawo makhosi onke abekhona zonke inhlobo zamakhosi amanye zikhona ukuphela umntwana oswela umntwana omkhulu wasebeni ongekho yena ngezathu zokuthi ke ungoswela vele yes okay all right number 031 537 3000 if you're watching this so you will see ukuthi Mageba ula phambi kwami nje ubona ngihambisa izandla nje ngizama kumpositiona kahle ukuthi abe ngapha aqondane nami ngqo so you will see this as we do this ngikhola ukuthi ngeke ngihlawuleke eNdlunkulu njengoba ngim adjust nje okay it's 1923 useGagasini Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM ulalela indaba yesintu eGagasini lo hlelo libe khona njalo kulesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 and ungalithola ke ama videos akhona ku YouTube and njengamanje we are streaming live ungasithola ku app nakuwo wonke ama platforms eGagasi FM inumber 031 537 3000 let's take sicelo Zondi from Epitome Respect sicelo Udrole ngibingelele nomntwana yebo Zondi yezabengele ngiya-understand ukuthi mhlambe izinto kufanele singatshela singaziswa kodwa ngisaba ukuthi sizoduka sosho into engekho la kunenkulumo ethi isilo satshalwa same day manje sekwenziwa nje kwenzela abantu ngicela ukuzwa ukuthi lokho kuyiqiniswa ngakanani mhlambe futhi akufanele sitelwe angazi okay Mageba cha ake nginikisile insizwa wami cha akunjalo ngehla ngizobeka ngokuthi into enjalo kayikho ubayede manje mina njengoba ngingowakwabo kade ngisinaye umzimba wakhe njengoba ebuzile usebekwe endlini la okuyilawo lakhe khona la esigodlweni kwakhetha kuzothi ngeyikhathi lezo njengomndeni siphume ke sihambe siye emalibeni lapho okutshalwe khona amakhosi amanye emva kwehora leleshumi nambili njena phakathi nobusuku siyobe sesihamba leyo ukuthi usuwatshalwa kakusilona iqiniso ilento enikubiza ngalolimi lwamanje kuthiwa inama fake news ngobeka kanjalo ilolo hlobo lesimo leso akusikhona lokho ngikutshela isiminya sokuthi njengamanje
sinayo bayede endaweni efanele agcineke kuyona kuzobe uzokushaya isikhathi seshumi nambili ebese ke siyaphuma naye siyahamba sendlini yakhe yokugcina edlinzeni lakhe. Okay. All right. So kuleyo ndlu leyo obana bakhona ngoba ngiyazi ukuthi ngokujwayelekile uyezwe kuthiwa kukhona abafelokazi bazilile basemakhandleleni njalo kulesi simo ke ngoba siyazi ukuthi indlunkulu nayo inkulu obana bavumele ukuthi babe kulelo gumbi akulo ngaphambi kokuthi akhishwe kayotshalo. Ubuzo umbuzo obalekile leyo ndawo njenganamhla njengoba yethe ongangezwe lakhe yena kubi kanjalo. Yebo uNdlunkulu banendawo yababahleze kuyona lapha abazilele khona kodwa ke ongangezwe lakhe kuba isikhaba lapha ithinta khona izinto zakhe zithinta abasekhakonina wakhe kwaNdwandwe. Ibona babheke konke ukuphazima nani ibona abenza yonke into angazi imfihlakalo ezijulile kakhulu ibona abazazi nabasibhekile konke okuzokwenzeka kwenziwa abantwana bakhona njengengane zakwabo njengoba sikhona njengomndeni kodwa abantu abanesandla esijulileyo ngakho konke imfihlakalo ejulile ngayifanisa nangesikhathi sosola basuke bephethe usola belawula usola abakwaNdwandwe into enjalo nje. Okay, so ngokwe protocol abantu okuyibona abaseduze kwakhe abasekhakonina isho njalo iprotocol yesendlunkulu. Okay, injalo nje ngoba noma kuyake ngilinganise noma kuthiwa kuzothinta umzimba wakhe ngokuthi ngoba kuyakuthiwa kuyageza kwezweni kodwa ke kule case ngani ngoba lokhu kugula njengamanje yes ayikho into ethindakalayo kodwa nje bahlezi kudeduze babheke konke abakubheka abagcina lelo siko nalelo siko eligcinwayo noma umzimba ungazokuthinta ngenxa yesimo somkhuhlane okhona osicelezweni. No kuzwakala kahle masana kusijoyina imibuzo ukufundiseka ukuthi ngokwesintu ngokwesizulu yini okumele siyenze ngalesi sikhathi ilandelwa kanjani ema-guidelines ne-protocol nama-processes njengoba kutshalwa isilo. Nangumlaleli usanda kubuza ethi well khona amahemhem abethi isilo satshwala same day but nange efunga undaba ezitha ukuthi no akunjalo. Asithathe uKhetho Sikhakhane from Mkhomazi usekakasini eKhetho. Ngiyabonga bhuti Alex ngibingelele nakumntwana wasendlunkulu. Yebo baba ngidlulisa nje ukudabuka nokukhala ukuhamba kukaMjobombane isilo sethu kodwa siyisizwe siyabuka noma sibukela kude into ezosiphilisa kakhulu siyacela ukuthi kube nobumbane endlunkulu ilona esoqina thina njengesizwe ngoba isilo besilo hlobo belikwazi uhlanganisa umZulu nezizwe zonke ekhona ngisho nasenkolweni besihlanganisa zonke inkolo siyacela kubantwana ukuthi lo Paul esilo bagcinele lona. Ngiyabonga bhuti Alex. Okay, siyabonga kakhulu baba nje kanjalo indaba ezethu uzophendula sohlanganisana nango umunye uMageba la unhlakanipho kwaZulu esifonela khona ehabeni impela Mageba. Yebo ndaba ezethu. Yebo impela si umntwana wasehabeni lo esinaye sekungena uzalo ke impela ke manje yes inhlakanipho. Njani kakasini isiphelele indaba ezethu njani wena? Ngiyaphila indaba ezethu. Yebo Kepha. Njani ndawo? Sikhona Mageba ngezokwena sithula. Ukhuluma nomzukulu wakho abehabeni besho amathi. Yebo ndawo. Angizokusho mina ndaba okuningi lo. Ngizolisa nje ukubonga indlela addressa ngayo. La indlela nje izinto ezenza ngayo ezizinto enkani. Ukudlulisa nje ukubonga nje lapho. Ndaba ezethu. Siyabonga kakhulu inhlakanipho yebo. Hawo Mageba nabazukulu. Ndabeze yebo sodasa. Okay. All right. Mageba knowing ukuthi vele as academic and umuntu researchayo and we expect you always say ukuthi ngcono umuntu umcoache ukuthi umbuzo awuphrase kanje kunokuthi angawubuzi at all. The question here is that we know ukuthi ngokujwayelekile ngisho ngakuthiwa kusesithenjini sithi siphila nje sihambe egcekeni kodwa kube sekwazeka ukuthi umntwana omkhulu nangu yana inkosana kaBaba la endlunkulu. Is it not a given ukuthi uma kuthiwa inkosi nomisilo sesikhotheme
kusho ukuthi umuntu oyomelama yilo noma kuzoya ngama wishes akhe ngokwe will. Lo mbuzo usemqoka kanti kuyingozi. Ngingayiphendula ngokuthi njoba mina ngizala phakathi kwaleso space njenganaleso. Umthene ngizoxoxela inqabe ukuthi njoba ngiguga manje ekukhuleni kwami kule minyaka enginayo sikhule okukhona ogogo abantu awuyibona bebe umgodlo ukuphatha ukuthi ubani ozokwenza ukuthi nje thina besilisa abafana singatshelwa lutho kungekho lutho silaziyo into efana ncimishi ke njoba kwenzeke nje engonyameni esibeni sethu akekho umuntu onolwazi oluphathe nokuthi ubani uzokwenzeka ukuthi ayiphathwa kakuphathwa ngoba lento enjengakuthi nyangizwe nje esizweni njoba sakhe ezinesizwe uzokuthi kulilula nje igama lenkosana uma phathi igama lomkosana kahle mhlambe into enye umuntu angayifundisa abantu athathe lo antshontshelele ithuba yokuthi igama lokuthi usebenzisa ukuthi ekhaya kukhona inkosana lo muntu ngokungazi usuku ungazi uyabulisho kodwa uma sizokutshela ngoba ngitshengisho namhlanje lo muntu usukumbulalisa kaliphathwa esizweni samaZulu noma kwabani ngaphandle komuntu osukazi uma ugeme ukhipha igama lomkosana lo muntu usumkhomba ufana nokuthi umkhombe ngomkhonto ngakho ke safundisa ukuthi lelo bizo elinjenganalelo kalithindwa kaliphathwa kuze kube ukuthi abafanele abanikezwe lelo gunya bakukhiphe lokho ngalowo mzuzu futhi usekwenzekile kakusiyona nje indaba yokuthi noma kuthiwa kujatshule kanjani sishaya igeke engakanani zekhaya awukufinyelela enhlobo lapho namanje njengoba sisemnyameni sisemanzini lutho kuzokushaya lo mzuzu noma kuthiwa amadokoda asekhona ahlezi kuzokushaya lo mzuzu ofanelekile bese liyaqhuma ke ithumba lokuthi kunjani. Oh okay, so should nalapho singalindela ukuthi kuyoba uyena undunankulu kaZulu okwenzayo lokho impela ke uyakhuluma nje uyena impela ke ubuza kuzobe kuyena kodwa ke inkulumo sizobe iyobiqale yakhulunywa ngokobudlunkulu ikhulunywe iphelele angakho ukuthi kwamanje amhlamba akaziyo unokwenzeka ukuthi uyaziyo noma akakaziyo kusazokhulunywa kodwa ngezathu ezithile nanokuthi ke siphila ezweni esiphila esikhathini lapha izinto ziqoshwa khona phansi manje sezinokuthi sezinobumeli bazo manje awukwazi nje ukuvela ukuthi ngoba ngiyakuthanda bese ukuthi all right okay so lokho ke I think answers ukuthi ngeke yini kube khona umbango after this uthola ukuthi mhlawumbe ngokumeli kukanje kuphinde kwenzeke kanje njengalento sayibona ebandleni lamaNazaretha nje recently so uyaqinisekisa makeba ukuthi kune process elandelwayo nena njengozalo kunokwenzeka kuba sekuyaziwa kodwa mancane amathuba ukuthi kungaba khona umsindo impela imanager nganazo njoba ngisho nje eso hlaza empeleni uyabona isilo sethu njoba ebuza nje lokuyindoda enobuchule ngalendlela ukuthi ngingave ngisho ngithi ezinye izinto zazingenakho ukuhlakanipha kodwa uma uzohlonza nje ubuchule bakhe ngathi umoya wesilo sakwadukuza sangena kuyena ngendlela eziningi ngoba into eziningi ezisemfihlakalene omunye wethu mekhuleka avuke ezithole ezinye zezimfihlakalo ezikhona zempilo manje ubuchule bakhe ubena ubuchule obunzulu kabi izinto zakhe ekwazi ukuhleleleka zifike inyandezulu ezimzalazi imxoxele ezinye izindaba ezimxoxela zona ongako ukuthi yena ngesingaye noma ehamba khona ukuthi besenazi impawu zokuthi uyahamba usethatha inyathuko yokokhokho njengoba sebuza kuyokwenzeka ukuthi uma kunjalo kukhona osakwenza
ngenxa yesimo esiphiwo enesiphiwo bayedinga ngempela isimene esiphiwo esinzulukazi ukuthi ukhona izinto zakho ihlele ngobuhlakani njengoba usho nje ekutheni ube nomuntu futhi oboniswayo izinto okay bephi uNkulunkulu bemphe kakhulu ngokwempilakalo uma eguqa ye kuya ngokuthi usegunjini lakhe lokukhuleka ibevele impendulo zakhe all right ukwindaba eGagasini and inamba 2033153733000 ngesikhathi ke igagasi liqala mhlamba basifice sesiphakathi sebekhohliwe ekutheni there was a station esasendulela kweyiP4 qala so kwathi mangabe sesizokwenza ke uguquko lokushintsha isiteshi sibe igagasi wasibusisa ngokuthi afike azosinikeza iyalo nokuthi yini okumele sigweme nanamazwi akhe nje okuhambisana nathi it's an interview endala nje that we did with him so I'll play it now la khona nama moments la egagula khona even nestation si competitor yethu ebeka izinto ezithile so I'll let you play listen to that interview that we did with uHlangalezwe Mike Akasiqala shortly. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM. Silo samabandla bejana siyakumukela la emsakazweni Gagasi. Siyezwa impela ukuthi umsakazo usungena ohlelweni olusha. Baba sibonga ukuthi ube khona ukuzobusisa umsebenzi esiwenzayo nje ukuzwile ukuthi einsukwini esingezingaki masiqala March iP4 iyashintsha sesizogaya ngomunye umhlathi negama elisha lesiteshi sizokwethulwa nje maduzane kuzothiwa iGagasi FM sithi asitholekile ngotho zakho bejana iphuma esiqiweni ukhulume nje lesizwe sonke kulesifundazwe saKwaZulu Natal. Ngibona kumqoka kakhulu kabi izinto kufanele ziye zishintsha zithatha iqathu elisha manje njengoba sezosakaza ngohlelo olusha lwestereo ngibona ukuthi mina lokho kumqoka ngoba umsakazo iGagasi umsakazo osakaza ezindaweni eziningi ezweni laKwaZulu ngakho ke kungayiphutha uma kungathi uma usushintsha ngabe ngisabeka izwi lokuba isizwe sami ngisibongele uma lolu hlelo lusha seluqalwa einhlelweni zomsakazo mhlokongane ukhuluma indaba yokubaluleka ukuthi isifundazwe sethu sithole izinto ezintsha nokuqubuka komsakazo umuntu nawe elandelayo izinto eziningi kade usho khona manje ukuthi umusic ulalele naloko futhi athandwa youth iziphi izinto ongafisa ukuzibona zenzeka einhlelweni ngoba phela yize lo msakazo uzoba isiteshi esizodlala umusic kodwa kuzoba khona nanezinkulumo nje ezakhayo ukuthuthukisa amabhizinisi abancane emgomeni wethu futhi kumele ukuthi abantu babe nezwi basha bafisa ukusho wena ke mhlokombane yini oyilindele einhlelweni esizosethula kulomsakazo omusha esizowethula njengoba sekuqala nohlelo olusha kungaba kuhle uma kungasakazwa phela nezinto kakhulu lezo ezikhuthaza umphakathi ukuze ukwazi ukuyisiza ezintweni ongasizakala kuzo ekakhulukazi einhlelweni zemfundo mina ngithatha ngokuthi izinto eziyintuthuko emphakathini ilezo ezinikeza umuntu kuba abe nokucabanga okusheshayo ngaso sonke isikhathi ukuba ahalele lokho okwenziwa ngomunye hayi ngoba afisa ukuba akuthole mahala kodwa akusebenzele ngakho ke siyazi ukuthi nabo njengoba beshintsha nje ke abomsakazo ngokohlelo lwabo lolusha bayabona ukuthi sekufike isikhathi njengoba siyasizwe nje ukungena no-metro lokho bekukhombisa ngokusobala ukuthi ngasohlelweni lokushintsha ngakho ngiyafisa ukuba ngikubonge lokhu ngoba ngiyazi uzosakazela isizwe sami nezinto eziningi ezizophuma zisakazwe njengoba uvela usakaza njengoba siyasizwe nje ukungena no-metro lokho bekukhombisa ngokusobala ukuthi ngasohlelweni lokushintsha ngakho ngiyafisa ukuba ngikubonge lokhu ngoba ngiyazi uzosakazela isizwe sami nezinto eziningi ezizophuma zisakazwe ilezo zinto ezizosiza umphakathi wesizwe samaZulu futhi nawo umphakathi wamaZulu ozosizakala ngazo ngeke kube lokhu phela kumiwe ohlelweni lwesidala
kufanele ukuba zonke izinto ziziguquka na imishini qobolwayo iguqulwe ngandlela thize ngenxa yokukhombisa kwabantu ukuguquka lolo guquko ke lwenziwa yini imphakathi nangokuphokophela kwenu ukuba nikwazi ukuyilalela lezi inhlelo nikwazi futhi ukukhumbuzana ngezinto esezashabalala lezi ezingase ziwufundise umphakathi ukuthi phela isimo sempilo sihambe sidinge lapho nabancane kufanele ukuba babe nendlela abafundiswa ngayo ngabadala izindlela zokuthi kwakuhlonishwa kanjani ngoba phela singeke sisho ukuthi njengoba sesishintsha nje isiteshi somsakazo sekuzoba njalo uhlelo lokusakaza sekuzosakaza ngohlobo lwesitudio bese sithi sekufanele kushabalala izinto umphakathi ophila ngazo neja futhi eyayizuza ngakho ngoba His Majesty the King hlanga lomhlabathi isilo samabandla onke ungangezwe lakhe forever in our hearts. Umuntu wesifazane wena oyindoda kunoma yiliphi ikhaya ngoba thina madoda sine pride uzazisa awufuni ukuyokwethekela makunenkinga kodwa ukufela endlini kodwa umfazi uyaphuma wasibani bani athi angikwazi ukufelwa zingane endlini asikahle ukuthi nendoda yakhe ingxenye yezingane zakhe mayindoda umfazi siphuma ehamba efuna ukudla iyazala indoda idle ingane kukho konke lokho kumqoka ngizoshaya ikhwela lokubambisana njengesizwe kuze sonke siphume kulolulaka esibhekene nalo akekho futhi omunye osikhipha kulolulaka ngaphandle kwethu kunoba isiphi isizwe siyafika isikhathi lapho abaholi kanye nomphakathi kumele bathathe khona isinqumo sokuba izakhamuzi kunokuba ngamalungu enhlangano noma amahlelo athize Lala ngokuthula hlangalezwe Gagasi FM. This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Right, usekakasini sinomntwana uMelusi Zulu unathi ke njengamanje kuze kushayeke ihora lesishiyagalombili. And just to remind you, the interview that we had earlier with the ANC SG Ismahashule uzokwazi ukuthi uyithole ke i-video that show ma ukuthi you missed it izoba khona kwi-app video yakhona na ku-YouTube uzoyithola kona ngama platform eGagasi. All right, asatha ke nango uSizwe Sibiye now from Hammersdale. Sizwe sekubingelela. Suhlaza. Yebo Satoba. Ninjani? Siphilele kunjani kuwe? Siyaphila angikhuleke endlekulu ngumntwana okhona nawe Sohlaza. Siyakhuleka. Yeah. Cha ngisiphe nje ukudluliswa kafishane la mhlambe umbuzo wami ubuzophenduleka kangcono kube kuyisikhulu mhlambe esisenyangweni kahulumeni ngoba bengisisa ukudlulisa ukuthi uNkosi edlulile eKhotheme ibikwazisa ukubuyisana ukuhloniphana ihambela namahlelo amabandla isizwe sonke nje sakaZulu siyayazi ngehlonipho ngaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona. Yes. Ngikhulumela ke eminyango kahulumeni ukuthi iziphi izinhlelo abanazo ekuthenini abasebenzi mhlambe bakahulumeni noma abasebenzi okungeke kwaphazameka kakhulu izinhlelo abazihlelile ukuthi mhlambe bezile abantu bekhombisa ukuhlonipha umdlokombane esendele kweliphakathi. Njengoba nje kubonakala ukuthi abantu bayavuka baye emsebenzini kube sengazi ukuthi akonakele lutho ngokwenjayelo kufanele ngabe siyakhothama nje noma ilawo ma-hour athini abekiwe akuzosekhulathwa noma communicatewe kuyo yonke iminyango ukuthi akuhlonishwe indlunkulu. Okay, sikuzwile Sizwe uzophendula umntwana. Asathe ke noSandile Zikode now eBergville. Sandile, welcome to Gagasi. Yebo babona. Yes, mfethu sekakasini siyakumukela. Yebo mina ngicela ukubuza ukuthi ngoba ke ngicela ukubuza ukuthi na ondlu besilo bazozila ngedwedwe njengabantu bonke ngoba ngicabanga ukuthi indlela bazozila ngayo siyofuka khona la sokuya khona ukuthi thina abantu thina abazulu kuzilwa kanjani mangabe singabantu abamnyama. Okay, all right. Siyabonga. Okay, siyabonga kakhulu. All right, ndaba zethu nansi imibuzo emibili. Lokho uqala bekuyisicelo nje bekuvela kuSibiya and then now we nombuzo ovela kuSandile.
Angiqale ngalo ngicela ungikhumbuze kuloko kaSibi. Ngizaqala ngalo kaSandile ubuza ukuthi indlunkulu iyazila yini. Isimo esinjenganalesi mhlambe khona la sifuneke si umuntu angakathi ukuthi ukuthinta khona inzilo njengenzilo iyindaba efikayo yafika lapha phakathi thina amaZulu ilupha oluthile eyafika nohlelo lwezenkolo thize manje kusho ukuthi yase iba ngokusabalala ukuthi kwenziwa kanjani mangibuya la ohlelo endabeni yalapha endlunkulu kuudaba lolu oluzozika nomndeni uphume negama ukuthi ikhona okwenziwayo kuzobe kumsana nendlela yokusebenza kwamanje noma sizobuyela endleleni kwakuzila ngayo ondlunkulu bezilo ezindala na kuzoma kanjalo. No siyabonga. And then umlaleli loqala ke benza nje isethulo sokuthi kubasebenzi bakahulumeni befanele uhulumeni enze arrangement yokuthi nabo bezile njengoba kukhotheme isizwe bekungekho umbuzo bekuwukuthi uze washo naye ukuthi akuyena umuntu kahulumeni okhona ube ubenza nje ukuphawula. Asathe nako usibusiso Dlamini lana eLamonti Esbu. Yebo sobona Alex. Yebo siyaphila usibu. Yebo ngicela lapho kumntwana. Siyavuma sinezokukhuleka. Ngizoba nembuzo embili kodwa ngizoqala nangiphamisa unqobo ezokusiwa impela ezilweni ezingezaba khona la isilo nje esikhotheme umuntu osekhathe isikhathi esingaphezulu nazo zonke izilo umlando benganawo lo ngutole manje esikhotheme. Yebo kunye okuhambela amahle oncomele kena njengakade ephethe ukwazile ukuthi njengoba ikhoseme njena ngicabanga ukuthi akuzilile uZulu wedwa wonke iAfrika izile ngoba ikwazile ukuthi uZulu awuveze njengawo lemgubhe yasemhlangeni ngiyacabanga bekuyena yikhanda lokuthi iphumelele lo mgubho leyo siyaziwa bekuhlangene amasuthu ngibe ngeke ngibonele ku-TV kuhlangana besuthu amaswati uZulu bebakhona aziveze futhi ubekile into ebani ngiyambonga nje la ikhona nokuhlanipha lade wakusho baba umntwana ukuthi ubeboniswa uyakhombisa ukuthi bephila lesasikhathi sesilo usha kuthiwa upha siyaqhambuka sibu but siyakuzwa uzophawula umntwana ethi ngithathe ke no Luyanda Hlela eMaritzburg. Luyanda usekagasini. Sabona Sohlala. Yebo bhuti unjani? Ngiyaphila njani? Sikhona nathi. Ngibulise lapho kumphathi Mageba. Niyaphila bhuti? Kakhulu khehle nasisemanzini sisemnyameni. Hawu kunzima cha mina ngumfana nje osemncane kakhulu kodwa ke ebengifuna nje ukusho ngahlangana nesilo kwenye isikhathi esinye zensuku eminyakeni edlule ubaba ngahlangana naye esitolo okwangiphatha kabi ukuthi ngavele ngajika because ngangaboni ukuthi ukhona esitolo phakathi ngavele ngathi ngoba ngangingazi ukuthi ngizothini uma ngimbona nalo nto engizoyisho izoba right yini so isifiso sami ukuthi ngiyazi usohlazo ngihlezi ngimlalela zonke izinsuku mhlambe siyintsha nje kakhulukazi abantu besilisa sicela ukufundiswa nje ngendaba yakaZulu ngendaba ukuthi umuntu wesilisa uziphatha kanjani nangendaba ukuthi umuhlangana nomuntu kanjeya osiphethe okubaba wethu wenza kanjani isona nje isifiso sami esinye ke isifiso sami baba uMageba ukuthi angazi noma ikhona indlela ukuthi ubaba njengoba nje esishile ikutholakala iholiday ngosuhambe ngalo kuba kube nje iholiday esuliguba suZulu South Africa yonke sumhlaba wonke ukuthi simphilele ngendlela naye kade siphilela ngayo iyona nje into ade ngifuna ukuyibeka baba. Okay. No siyabonga kakhulu kulungile Luyanda siyamuzwa ungaphendula ke Mageba usuphendula ke nalombuzo kaSibu uSibu bekadesho ukuthi ufunde okuningi silo singasekho ukuthi sona esidonse isikhathi eside kangaka njengoba siphatha iminyaka u49 kusho ukuthi emlandweni wakwaZulu uyaqinisekisa lokho Mageba ukuthi uyena odonsa ubedlela bonke kakhulu kakhulu ngoba manje ngoDecember nje ubezohlanganisa u50 years esesihlalweni
amakhosi izilo ezikhona zangaphambili azange zihlanganise iminyaka engaka ngithi ke ngathi ukufika kuso leso simo ngicabanga ngafika lapho kuthini vela into eyenza ukuthi amakhosi la izilo lezi eziphambilini zingakwazi ukuqala zinze ingenxa yokuthi kunomsindo lo owadaleka kuze kuhambeke ilembe bahlanganisa uzungu lokuthi ilembe bagcine likhotheme manje ke laba nokukhuluma kwakuwuswazi okwakukhombisa ukuthi amandla ukuthi unamandla ukuthi abe yisilo ngaleso sikhathi wasesebapha isiqalekiso ke sithi ke ngeke balibuse lokubusa zinkonjane zona endiza phezulu kangokuthi ke bebehlala leso sikhathi abanye bahlala eminyaka ngo15 abanye bahlala ngaphansi kwalokho abanye bangaphezulu kwalokho kuphela yena ngoba kwangabeka ukuthi enkosini ka7 uyena osiyokwazi ukuthi afika athathe isihlala ahlale abuse ngendlela namanje uma ulandela ke ngokobukhosi ngokwegazi zobukhosi uyena ubayede izulu eliphezulu leli namhlanje eliguqile njengoba likhotheme elihlalele eminyaka namhlanje ewu49 ngoba ngoDisemba yowenza unyaka ka5 yes alright so ngokwaleso siqalekiso sokuthi ngeke nilibuse kwathi walokho kuyoze kuguquke kusukela kwinkosi yesi7 noma kusho ukuthi nabayolandela emva kwayo noma iyona kuphela asho kufana nokuthi njengoba kwaphe ukuthi uyoze kube bonke ababe kusho ukuthi embeni nje kwelembe ukukhothama kwelembe baphile phansi kwesiqalekiso izilo lezi ezinye zaba khona emva kwelembe kuze kufike esigabeni sokuthi kungene isilo lesinamhlanje sesikhotheme yiso esaba umvulo wamasango wenkululeko lapho kwakuphetha khona esisona esamukele umbuso yiwona obuse usekelwe yilembe njoba ngifanekise nje ngithi ube aphiwe isiwo selembe ukuthi umoya welembe wangena kongazwe lakhe Dokuyezwakala indaba zethu umntwana uMelusi umntwana wasehabeni uyena nathi njengamanje kusikhanyisela sicathulise ngeindaba ke zasendlunkulu nokuthi senze njani njengoba sizilele ukuhamba kwembube umlaleli ke omunye ubekade eshaya amagalelo esilo then kwasiyabuza kuluyandala ukuthi ikhona indlela ekhona ukuthi indlunkulu ifundisa amadoda ukuthi ayiphatha kanjani ikakhulukazi I think ilento iapply kwisizwe sonke kutheni mawuhlangana nobayede wenze njani nanokuthi ngcono kube neholiday lokubungaza ilanga adlule ngalo mhlambe lapha ohlelweni leholiday kudinga ongoti bokukhuluma ngezindaba zomlando nathi nje njengendlunkulu singafokozela ukuthi nanokuthi nje nami ngisho nje ngupla ukuthi uma ngenzeka ukubalawuli bempetho yamaholiday bengakuthokozela nje ukuthi ubayede akhonyeliswe ngeholiday njengoba ube ingqophamlando nasesihlalweni sakhe sokuthatha iminyaka emingaka ehleze waphinde wanegalelo elikhulu ubayede besithanda isizwe esithanda ngenhliziyo yakhe yonke ubabe kuya ngaye eziningi izinto ngabe siyiphethe la kwelikaMthani nangale nje neSouth Africa yonke ukuba kuya ngobayede ngabe sihleze emnothweni ononile ngizwa kahle indaba zethu into ngizwa kahle alright ngithatha ke nama voice notes inamba yethu uma ufuna ukukhuluma nomntwana noma ubuzo okuthile ungabeka nje umbono wakho 0789342827 we are live and emawulimisile lolu hlelo zolithola futhi nalo kwi-app Gagasi FM uye kuma video na ku YouTube na wonke ama platform eGagasi asiye kuma voice notes ngicela ukubingelela Alex nomntwana lapho wasendlunkulu ngicela ukucaciseleka la singeke sezwe abantu bezama ukuchaza ngomlando ukuthi kahle inkosi alumenyezelwa usuku esuku izotshalwa ngayo limenyezelwa after isitshaliwe uwenze ngicela ukwazi ukuthi kungabe ngempela kuyiqiniso kangakanani lokho ukuthi inkosi iyatshalwa kuqala bese kuyamenyezelwa ukuthi ayisekho isitshaliwe zolalela umsakazweni Sawubona bhuti Alex ngikhuluma noMpilo akunene la emnambithi endaweni yaseMatwana ngicela ukungibuzela lapho kumntwana ukuthi engabe lisekhona yini lo siko lo lokuthi uma ngabe ukhothema isilo
phambi kokuba sitshale kumele kusindlalelwe ngabe kusenziwa yini lokho ngiyabonga. Ngiyanibingelela Gagasini, khuluma noNozipho Mhlongo endaweni yasePietermaritzburg empolweni. Mina nje ngibuhlungu ukuthi ungangezwe lakhe uze wakhothama engakabe uzihambele endaweni yasempolweni akazofundisa laba abantu basempolweni ngezulu abazi lutho. Ngiyacela nomntwana wasendlunkulu mangenzeka kafike endaweni yasempolweni akazosiza nje asicobelele ngolwazi ngesizulu abazi lutho. Ngithi njengoba besemanzini uNkulunkulu azabagcina nathi siyakhala kakhulu. All right. Okay, siyabonga. I think thathe mhlambe la sikhola khona Magebe ezoyiphendula yakho ngihlanganyela. All right. Innocent Shongwe eMiddleburg useGagasini siyakumukela. Yebo Alex unjani? Isiphilile mfowethu njani wena? Ngiyaphila. Yes, mfethu shanje ngemfushane. Bengizoba nesicelo ngapha kuNkosi enkulu uNdabezitha ukuthi ngimuzwe ekhululana phambilini athi isilo besikade sisonta ngokolimi lwamanje. Yes. Bengibuza ukuthi usiko lolu lwesintu kuyokwenzekani ukuthi mhlawumbe lungagcineki lonke njengoba abe ukuthi ezinye zezinto angeke zizenze ngendlela ejwayelekile. Okay, Dr. Gezwakala, siyabonga kakhulu. All right, and I see a comment here Evelaya from Types in Berindwa. Rest in peace, Zulu King, all the way from the Democratic Republic of Congo. Okay, siyabingelela nathi lapho eCongo. Greetings to you, Types-in, and the message is well received by umntwana. All right, and abesithi ngamafushane nje naba kabalaleli bethu bebebeka bebuza khona ubuze ngendaba yokwendlalela, and then ke nangu nomlaleli lobekade empolweni ethi ngathi ungakufike uzo educator kanye ke nale ndaba yokuthi isiko lithi inkosi itshalwa kuqala bese ke kumenyezwa kamuva. Ngicela okay ake ngithi la kulesi simo lesi sokuthi inkosi itshalwa bese ikhathimenyezelwa yebo kwakwenzeka phambilini ukuthi uma isikhothime inkosi bese kwenziwa leyo ndlela kwakunezathu ke zakhona asisenaso kwesikhathi sokuthi umuntu engenabo akwazi ukuchaza kwakwenzeka kodwa kulesi sikhathi samanje kunjengoba kuqhubeka nje kwenzeka njengoba kade ngichazile phambili ukuthi sinaye njengamanje sizoba nesikhathi sokuyomtshala. Okay. Bese kuzothi lo wesibili umlaleli wethu bethu uyacela ukuthi uzofundisa ngoba isilo size sakhothama singafika ngempolweni ngalolu lwazi bangafisa uku-invite ukuzoba cathulisa ngeinto ezithile. Ngicela ukuthi singabaxhumanisa nawe indaba zethu. Yebo ungaba izigaba zokuthi zenzeke indlela enjenganalezo umuntu ake bese siyokwazi ukuba singalokho abadinga ukusizakala ngakho. Ekutheni bathole lolo lwazi abalidingayo khona nama kodwa ke sohlaza noma ngasebenza isikhathi ikahle kuningi ukufundisa okudinga bakunikezwe abantu kakhulu bayasala intshonalanga sisu kuyasithatha isigabadela njengoba kuyasicolonize sesicolonizeka nasempilweni ke manje. All right. No, asibonga kakhulu kuMageba ukuthi abe kanye nathi uzocabanga isimo akusona ekutheni uma umndeni umthumile ukuthi akube uyena ofundisa isizwe abe nathi kwayena kufanele ukuthi ngabe ke uzilile njengengane yakwabo kodwa kwazi ukuthi abe nathi futhi asicathulise kancane nabezitha sohlela sibonga nje ngokuthi ube kanye nathi and abafisa ke ukuthi baxhumane nawe ngezinye indaba sesokwazi ukuthi sikuthola ke ngokuhamba kwesikhathi ngoba kwanamhlanje ubuze nje kulomsebenzi but mawusubuya ohlelweni siyokwazi ukushare ama details akho Mageba. Lapha ngithola khona ngine number ethi 072 56 98 724 ngiphinde 072 56 98 724 nina beqhawe. Siyabonga kakhulu umntwana Melusi waseHabeni obekade nathi esicathulisa kwindaba ke yesintu. Lo hlelo uzolithola i-podcast yakhona kwi-app ne-video yayo uzoyithola futhi kuyona i-app na ku-YouTube na ku Gagasi website as well as the one that is sinayo earlier on. If you missed it besikhuluma no Ace Magashule SG we-ANC. The video leyo interview uzoyithola right now at 8 o'clock. Ukholani Zondo is up next. Indaba was produced by Mr. Mfundo Mabasu ngo-Alex Okumtiane. May God bless Africa. Talk to Alex. Oh,
zonke indaba zabasha.